Nginibingelele ngiphinde namukele kuyo le channel ehamba phambili radio inkeze lami igama engumfezeko uNtuthu wakho malo bathi la sibona amagumede mawukuthi usemusha la ekhaya engizocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu abantu basamangele namanje babona laphana ivideo kaSgwebosentambo. Kule video uSgwebosentambo ubonakala ekhuluma ngendaba yezikhukhula ezithathe laphana abantu abamnyama kuphela esho ukuthi ekulezi zikhukhula lokuziqalela ukezwa kuthiwa khona umuntu omhlophe okanye laphana umlungu ohambile noma khahlamezekile ngenxa lezi zikhukhula kuloku umuntu omnyama nje ekuphela okwenzeka lento namanje ewasesha ukuthi indaba kaGudi nje ayikho lo uNkulunkulu engathi uyakhethisa makuthi ukhona ukukhethisa ngoba nakho abantu abamnyama kuphela abathe ukuthikaziseka ngenxa yalezi zikhukhula. Kodwa mhlambe uma ukuthi awukayiboni le video angikudedelele yona esikhuluma emva kwale video kusho ukuthi wena kuthini mhlambe okwakho ukuphawula ngale video kwi-comment section bafethu bekulona udaba benginethulelwa namhlanje ningakhohlwa ukucomment nokusubscribe kanjalo futhi nokulike nokushare nibe nosuku lomnandi nginthanda kakhulu. Khala mina ayikho lento zwe akusemuku noyedwa nje umlungu mfowethu abelungu behlala komhlanga eyiwena eduze kolwandle kwemuka abantu abamnyama kuphela nje abemuki akwenzeki lutho nje kuba belungu noJesu wakhona wakumlungu ngoba nakho uJesu umlungu ke manje abasemukike bona ayinalo uJesu nobandlululo lona mina ngithoni kahle lento mfowethu lento uGudi nje phela kahle ayikho lento uGudi nje into engekho.